kakhulu about the incredible happenings and everything, ake siqale si-detox so that singahambi nezinto ezithandele kithi okumele siyishiye. Namhlanje sizoshiya izinto. Hallelujah. Futhi sizoyibiza ne-altar call. Ulalela isisi ukuze i-altar call mawubona iyakudinga ugijime njengenhlamba. Ungabanaka abantu. Hallelujah, ngoba sizoshiya izinto ukuze singahamba ngoba kuyenzeka sihambe sithi sihamba noNkulunkulu kanti sesihamba sodwa. It's just that still siyakwazi ukuba ngumsindo noma sesihamba sodwa kanti akusena uNkulunkulu kulo msindo wethu. So sizokwenza isiqiniseke ukuthi sisendaweni e-right noNkulunkulu. Amen. Ngiyacela ke ningifundele. It does not matter ukuthi ilandelana kanjani lezi zintathu zokuqala abasefesu 4 and then no Proverbs no John whatever way settle ngeqala fundi. Amen. Our first scripture reading is from the book of Ephesians chapter 4. We are reading verse 26 and 27. Fundeka kanjena verse 26. Thukuthelani ningoni ilanga malingashoni nisathukuthele ningamniki usathane indawo. Amen. Amen. Uyabona leli ke ngifuna ukuyibheka ngoba elezulu licacisa ukuthi thukuthelani kodwa ningoni. Uyabona xa ngathi nje thukuthelani nje manje thukuthela uthukuthele as long as ungonanga. Leli ke lichaza kahle ke lithi be angry at sin. Thukuthelelani ini isono. Be angry at sin, at immorality, at injustice, at ungodly behavior. Yet do not sin. Nezwa bazalwane. Amen. Sithukutheleleni ini bazalwane isono. Sizondeni ini bazalwane isono. Lokhu kuzonda kwelisono kuzokwenza ukuthi njani ningongoni. Uma ningasizondanga isono nizobona. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, Proverbs verse 27. Verse 27. Ningamniki usathane indawo. Amen. Ningamniki usathane ini bazalwane Indawo. Hallelujah. Amen. Ningamniki usathane ini bazalwane Indawo. Lele lami lichaza kahle ukuthi yini le ningamnika ngayo indawo lithi and do not give the devil an opportunity to lead you into sin. Nezwa bazalwane. Amen. Ningamnikeza usathane ithuba lokuthi aniholele esonweni. Mncisheni nje indawo. Njengoba lisho iBhayibheli ukuthi uyabhodla. Ubhodla njengengonyama ufuna azomsobozela. Namanje njengoba uqala unjalo uyabhodla. Ukuthi ngiyazi ukuthi into njengabaqhumba phansi isono. Hallelujah. Kubeka ke Proverbs chapter 1 verse 7. Proverbs. Faithful for John 10 verse 10. Proverbs chapter 1 verse 7. Isaka 1 verse 7. Verse 7. Ukumesaba usimakade kuyisiqalo sobuhlakani. Iziwula ziyakwedelela ukuhlakanipha nokuyalwa. Amen. Ukumesaba usimakade kuyini bazalwane? Kala ukuhlala. Ake siqale nje ngokumesaba nje bazalwane. Sisenkingeni yokuthi sikhule thina ekholweni simsaba uNkulunkulu. But si raise manje generation engamsabi nje kangawo. Lento yongamsabi uNkulunkulu iyona elide lesonweni. Lento yokusaba uNkulunkulu iyona eyenza ukuthi usizonde lesono. Not for yourself, not for your pastor, but wena nje usaba uNkulunkulu. Cela ungifundele uJohn 10 verse 10 faith. John 10 verse 10. Isela kalizi kungekogweba nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichima. Baba siyabonga izwi lakhe egameni likaJesu Kristu. Phinda ukhulume moya engcwele usize namhlanje. Uthi uhlabelela phinda ukhulume moya oyingcwele. Phinda ukhulume Nkosi. Bezathi ngoba zonke zona azazi
kubahluleli Judges chapter 16 verse 1. Izwi kaNkulunkulu lithi uSamson bazalwane kwakuwumuntu owazalwa namandla nefavor kaNkulunkulu. Muzokhumbula kahle, waye umuntu uNkulunkulu omnikeza amandla ngendlela eyisimanga ukuthi abantu abawu-1000 phambi kwakhe babengeyilutho ukuthi ababulale nje ngezandla zakhe. Imfihlo kaSamson yayiseyinweleni zakhe. Izinwele zakhe zayirepresent ubungcwele kuye. Samba ndawo bazalwane. Imfihlo yomzalwane isebungcweleni. uSathane ufuna ukugunda inwele zomngcwele kubazalwane. Jesus. Imfihlo yebandla likaNkulunkulu isebungcweleni. uSathane uyafuna ukugunda inwele zobungcwele kubazalwane. Once uNkulunkulu wasusa ubungcwele kuwe, you are gone. Once uNkulunkulu wasusa ibandla ebungcweleni, we are gone. Are we together bazalwane? Now uSamson uhamba ke manje usekhelesi ngempilo yakhe. Uhamba lapha verse 1 uyolala neprostitute, uyolala namahosha. But still umusa kaNkulunkulu, igrace kaNkulunkulu ibe kuye. uNkulunkulu angamjezisi. Mase wayiqala verse 4 useyothandana noDelilah onomoya wobufebe. Hallelujah. Uyothandana naye manje. Usuka kwiprostitute uNkulunkulu wamyeka. Waya kuDelilah. Umase fika lapho kuDelilah, uDelilah uthengwe abantu amaFilistini afuna ukunqoba uSamson ngoba usewaqalile. And amaFilistini aqonda ukuthi into nje engambamba lo imsuse amandla nomngcwele kuye isono. Hallelujah. And kuzo zonke izona ezayingaba khona kodwa baqonda bese ngamenza izobe engabuza ukuthi bekenzayo kodwa nje kufuneka lesi sizongcolisa umzimba wakhe. So lithi izwi kaNkulunkulu waqala umbuzo wokuqala uDelilah akangamtshela iqiniso. Lilwamtshela amanga. Ebese batshela laba seluzane sembambile athi avuka uSamson. Adile nabo. Kwaze kwaba kathathu. Kwathi kwesi4 wathi sewudlale ngami kakhulu. Wasembeka emathangeni akhe lo wesifazana onakeleyo. So membeka emathangeni yavuka inkanuko. And then waseseqala manje umbuzo wathi ngitshele lokho, wasemtshela lonke iqiniso manje. Wamtshela ukuthi hayi yabona amandla amaseyinweleni. Uma ungabe nje ungangisusa inwele, ngabe uqedile ngami. Nangempela wamgunda inwele. Wasebiza labaFilisti. Wacabanga yena waphaphama lapho. Wacabanga yena still ukuthi hayi njengemihla usazovuka adile nabo. Lithi izwi kaNkulunkulu kanti uNkulunkulu wayengasekho kuye. uNkulunkulu uyaphuma kithi ngenxa yesono. Isono samhlukanisa noNkulunkulu. Uma engasekho uNkulunkulu kuye kwangasekho mandla. Wayengafile, wayengakakhishwa amehlo, wayenganqunywe izandla, wayesaphelele nje kodwa kwakususwe ubungcwele kuye. Kwasekusuka nobungcwele obusuka kuwe usuka noNkulunkulu. Because nalobo bungcwele kusuke kufike noNkulunkulu. Kwaphela ngaye. The rest is history. Niyasazi story. Hallelujah. Nangu uJoseph ngale kuGenesis chapter 39 ngoba ziyafana lezi zinto. Bathethwe ngesono esifanayo. Bathethwe ngedemoni elifanayo kodwa indlela abareacte ngayo ayifani. uJoseph naye nangu umkaPotifa uthi lala nami. La phayana kuJudges into ecommon ukuthi nakhona engishilo ukuthi lithi izwi kaNkulunkulu uDelilah wayemncenga usuku nosuku, ubusuku nemini uSamson ngoba uSathane akakhathali. Hallelujah. uSathane akakhathali nomuntu strong lokho eqhamukile ukuthi hayibo. Lithi wayemncenga usuku nemini. Wazama umntana abantu. Waze waphika waqamba makathathu but walokho emncengile. Nalana lithi izwi kaNkulunkulu
wathi wathi uJoseph, no, mina ngifike la ngomyeni wakho, ushiyele yonke into kimi ngaphandle kwakho ngoba umyeni wakhe. Wasesethi angiyikona against uNkulunkulu, akakhathazeka, akasho ukuthi angiyikona against umyeni wakho, wathi angiyikona against uNkulunkulu. Uma singa-understanda lokuthi sonke isono esisenzayo asenzi kubantu kodwa sisenza against uNkulunkulu, wathi angiyikona against uNkulunkulu. Lithi nakhona wamncenga usuku nosuku ethi lala nami. Wathi mayebona ukuthi akancengeki wasemdonsa ngejazi, ijazi lasalela ezandleni zakhe, wabaleka uJoseph, wabaleka nomngcwele bakhe, wa-understand ukuthi ubungcwele is my crown. You know, ubungcwele, holiness is my crown. I cannot let go of it. Ngoba nalapho wabona uSathane ukuthi yonke le favor nayo uJoseph ingenxa yokusaba kwakhe uNkulunkulu wakhe, ingenxa yobungcwele ahamba nabo. Wabona mangamsusa nje ubungcwele. Osiyami. Hallelujah. Wabaleka umfana wabantu. Waze wayoboshwa makhela amatulo, wathi noma ngaboshwa, uma ngaboshwa nomngcwele bami. Hallelujah. Noma ngaphoswa aphi, uma ngabe ngalahlekelwa ubungcwele bami. Now, bazalwane, isono, ingozi yaso asikhona ukungangeni ezulwini. Ngoba ungona ka-20 uxolele uka-20 ngoba uNkulunkulu nomusa. Ufuna untshela into ejulile bazalwane. But ingozi yesono ama-fruits aso. Ama-fruits esono ayasala noma sengisindisiwe. Nami njengoba ngishumayela nje kunemikhiqizo yesono engidila nayo. Wena ungabona ukuthi ku-right ngami kunezinto zesono esengathethelelwa ngazo. Ngiyezulwini kodwa nginemphumela yesono engidila nayo empilweni yami. Nonke ngoba hlezi la kunomphumela wesono odila nawo. Ngama emazwi manje uyabona nami ngiyabona ukuthi ube ngangazi. Ngaba ngisenzanga ngisindisiwe manje kodwa nabo ubufakazi besono. Ngoba imiphumela yesono inokungasuki. Yingakho uJesu ethandazani ukuze ningangeni emlingweni. Mningalindi nize ningene emlingweni. Thina esesazi sesiyanibonisa ukuthi mawungaboni wena ungabusangena. Inkinga ukuthi abanye benu seniyayazi imiphumela yesono kodwa nizaqhubeka. Ngabe nini senixwayisa abantu ukuthi hey sengiyazi kunemphumela yesono, kunama-offspring zesono asanginamathele namhlanje. Noma sengumpostoli noma sengishumela kangaka kodwa kusenemphumela yesono esangilandela. Kusenezinto abantu abasangithuka ngazo eziyimphumela yesono. Angifisa abanye bafinyelele lapho. Angifisa abanye basukele lapho. Imphumela yesono ake ngikutshela uDavid was a great king. Kodwa uDavid waye weak. Isono se-sexual immorality sasemkhidatela. Ngelinye ilanga uDavid walunguza unkosikazi womuntu egeza. Akagcinanga nje ngokumlunguza waze walala naye. Akagcinanga nje ngokulala naye waze wamzalisa ingane. Kanti ngesikhathi enza lokho usethe apho umyeni walo nkosikazi ukuthi akayofa, akabekwe phambi wafa umuntu wabantu engenze lutho. Ngenxa yomuntu wenhliziyo kaNkulunkulu. uDavid phela umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu. Kodwa wenza ukonakala, waxolisa uNkulunkulu, wamxolela uNkulunkulu, kodwa samkhinethela imiphumela yesono. Yingakho ekugcineni uNkulunkulu wathi no, nakuba ngithe umuntu wenhliziyo yami kodwa awuqualify ukuthi wakhe ithempeli lami. Laze layo wakho ethathelelwe kodwa imiphumela yesono yamdisqualify ukuthi akhe ithempeli likaNkulunkulu. Asiyathi yozama indodana yakho eyokwakha ithempeli lami. A person umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu kodwa isono samdisqualify ukuthi akhe ithempeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi izandla zakho igcwele igazi. Abaningi benu ngicabanga leli igazi labantu ababulala impilo. Wayengeke uNkulunkulu amjezisele ngegazi labantu ababulala impilo ngoba bakufana. But kwakunegazi lokura abantu abangenze lutho ezandleni zakhe. Ungavumi ukuba umuntu osindisiwe kodwa othakathayo.
ungavumi ukuba umuntu osindisiwe kodwa usebenzisa imithi. Ungavumi ukuba umuntu osindisiwe kodwa uhamba izangoma nezinyanga. Ungavumi ukuba umuntu osindisiwe kodwa utshontshayo. Haleluya. Uyaziwa nje emsebenzini ukuthi uyantshontsha manje. Njengoba qala unyaka nje awufuni ukuthenga amaphepha lawa afunekayo ey'koleni zabelungu. Uhambe uwathatha lapha emsebenzini ungabi ikholwa elitshontshayo. Bakho kufuneka istembu usitshontsha khona lapha emsebenzini. Bese uyobika kwi-admin ukuthi angisenaso istembu, angizazi sasho lapho. Uyachaza wasinika ingane yakho. Ngake ngatshontsha ipeni likamkhulu, ngisafunda e-primary. Umkhulu wayewu-principal lesewaretire. Iphaka, yazi ipeni ethi iphaka elidulayo. Umkhulu wafika esikoleni nemvubu. Ngase ngilifihlile ipeni. Omunye umfana wakabiyela ugaga ngikhumbula kahle. Hey, ngasifunda lapha. Wangibona umkhulu afika wangena eklasini umkhulu uthisha wamdedela ithuba. Wathi ngase ngilifihlile wani ugaga likhona kunapho. Wabuza umkhulu ukuthi ngibenze njani ngemshaya noma ngimshaye kawa ugaga mphaxa khona lana umkhulu. Ngangambela umkhulu ongiphaxa khona lapha esikoleni. Ngoba isono sinendlela yokuvela. Hallelujah. Ungavumi. Ephesians chapter 5 verse 18 lithi ningadakwa yiwayini, dakwa nomoya. Ungavumi ukuba umuntu osindisiwe kodwa udakwa utshwala, uphuzo odakayo. Ungavumi. Ungavumi. Ngoba leyo nto iyokuhlukanisa kakhulu. Ungavumi umuntu osindisiwe kodwa nenhliziyo ozonda abantu, ohlelayo, obhidiza imindeni, obhidiza amabanga. Ungavumi. Ungavumi. Ungavumi mntakababa. Ngicela ningifundele lezi ncwadi bazalwane ngoba ngifuna ukukhuluma specifically ngalesi sono esiyingozi ngendlela eyisimanga bazalwane. Hallelujah. Ngicela mama ngicela ukufundela Galatians chapter 5 verse 16 kuya 21. Nabasefeso chapter 5 verse 3 kuya 15. Then unomvulayo uzobe sekufundela 1 Corinthians chapter 6 18 to 20. Umsebenzi womvangeli ngenza umsebenzi wompostoli. Hallelujah. Inkinga abazalwane ukuthi sesinifunze kakhulu ivangeli elenza nibe comfortable esonweni, elenza nathi singabafundisi benu sibe comfortable esonweni. Are we together bazalwane? Sesinifundise kakhulu into ethi ungabaphathi ngabazalwane abatshela ezobaphatha ngaba bezobuya next week. Batshele nje ukuthi nje kuzokwenzeka imanga kuphela abareceive kumele siqale la. Sizokwenzeka vele imanga kodwa kumele siqale la. We must clean the temple. The Bible lithi uJesu mayefika bedayisa endlini kaNkulunkulu wafika wababhaxa kula waphendula amatafula wathi lana kusendlini kaNkulunkulu usendlini yomthandazo akudlalwa la. Hallelujah. Akudlalithi iBhayibheli ngekhathi zokugcina bayoyifunela abashumele babo abashumela njengoba batshelwa kwamandle babo bashumayele lento abafuna ukizwa bapressela amabhethini abo. Namhlanje sizoqhumbuza ithumbu namhlanje sizopressa noma kubuhlungu babelela mntaka babo sizokhipha umongo wethumba namhlanje. Haleluya. Ngicela ukufundela Galatia 5 verse 16. Kepha ngithi
hambani ngomoya, khona aniyawukufeza izinkanuko zenyama. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Kepha uma niholwa ngumoya, aniphansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe nokungcola namanyama, nokukhonza izithombe, nokuthakaza, nokutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana. 21. Nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho, njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Abenza okunjalo bazalwane okunje akusho mina kushizo abayimlidla abafebayo abadakwayo abahlebayo abanomona nomoya wokuhlukanisa abayimlidla ifa likaNkulunkulu. Ngicela ngifundele abaseFesu chapter 5 verse 3 to 15. KwabeseFesu 5 verse 3 to verse 15. verse 3 to 15. Kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isingabe makungaphathwa nangegama phakathi kwenu, njengokuba kufanele abangcwele, nenhlazo, nokubheda, nokulawula okuyizinto ezingafanele. Kepha kunalokho makube ngukubonga. 5. Ngokuba yazini lokhu, nikuqonde ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo noma onesangabe ongakhonza izithombe, oneva embusweni kaKristu noNkulunkulu. 6. Masingakhohliswa muntu ngamazwi ayize, ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezu kwabantwana ngokungalaleli. Ngakho-ke ningabi ngabahlanganyelayo nabo. 8. Ngokuba kade naningubumnyama, kepha manje ningukukhanya eNkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya. 9. Ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke, nasekulungeni naseqinisweni. 10. Nihlole ukuthi kuyini ukuthandeka eNkosini. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule. 12. Ngokuba okwenziwa yibo ngasenze kuyihlazo nokukhuluma ngabo. Kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ngokukhanya, ngokuba konke okubonakalisiwayo kungubukhanya. 14. Ngalokho uthi ngakho-ke bhekisisani ukuthi nihamba kanjani, kungabi abangahlakaniphile, kepha njengabahlakaniphileyo. Nithelisise isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Ngakho-ke ningabi yiziwula, kodwa qondani okuyintando yeNkosi. 18. Ningadakwa yiwayini kuvela kulo umhumeko, kodwa nigcwaliswe ngomoya. Amen. Siyabonga kakhulu manje. Ngifuna ukuphinda verse 6 nje lapha Amplified. Let no one deceive you with empty arguments that encourage you to sin.
For because of these things, the wrath of God comes upon the sons of disobedience, those who habitually sin. Lithi ningavumeli umuntu ngisho noshumayelayo azonishumayeza izinto ezimjabulisayo ezimvumela ukuthi none. Lithi ngoba ulaka likaNkulunkulu liyafika kulaba asebenze kwaba yihabit yabo ukuhlala kubazalwane besonweni. Cela ungifundele nonkulu incwadi yokugcina. 1 Corinthians chapter 6 verse 18 to 20. Lithi iBhayibheli asafunda novula ngenkambo yethu. Eyabo translation isho njalo. Ngisho exithekile lithi private and public. Ukuhamba kwethu nokuphila kwethu ukuconfirma ifaith yethu. Ngamanye amazwi kuhlekisa nangefaith yethu uma sihamba ngendlela engesiyona ukufanele ngabe sihamba ngayo njengabantwana bakaNkulunkulu. Mfundela lo. Amen. 1 Corinthians chapter 6, we are reading verse 8 to 20. Verse 18 to 20. Verse 18. Ngakho-ke balekelani ubufebe. Zonke izono umuntu azenzayo zenzeka ngaphandle komzimba. Kodwa ofebayo ungcolisa owakhe umzimba. Anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oyingcwele eninaye, enimemukele evela kuNkulunkulu, nokuthi anizimele ngokwenu na. Verse 20. Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho-ke ngcweliseni uNkulunkulu emizimbeni yenu. Amen. Amen. Little run away from sexual immorality in any form, whether by thought or behavior, whether visual or written. Every other sin that a man commits is outside the body, but the one who is sexually immoral sins against his own body. Do you not know that the body is a temple of the Holy Spirit, who is within you, whom you have received as a gift from God, and that you are not your own property? You were bought with a price. You were actually purchased with the precious blood of Jesus and made his own. So then, honor God and glorify God with your body. Honor God and glorify God with your body. Now, lesi sono sexual immorality. Njengoba lichaza la izwi kaNkulunkulu isona sihluke kunazo zonke izinto ezikhona. Because isono esingagcini ngobona uNkulunkulu kodwa sona even against umzimba wakho. Si violate ngisho umzimba wakho. And the isono of sexual immorality bazalwane sihlukene kaningi. Khona adult thina sishadile. Ukuthi noma ushadile kodwa usaqonywa ngaphandle. That is sexual immorality. And you know lokuqonywa ngaphandle njengoba lithema lidefine lapho le sexual immorality whether ngokucabanga, whether ngokuvisualize, ngokubuka, whether ngokubhalwe phansi, whether ubhala imessage, whether ubhaleni onini. Isikhathi esiningi mawuzolala ulala ungakalali. Ulala usabukile. Ulala usabhalile le message ehehe umuntu ukuthi uzolala naye. Already ulalile. That is why uJesu mayikhuluma ethi ukubuka nje bese uyabuka bese uyahalela umuntu we-opposite sex kufanele usewulale naye. Are we together bazalwane? So isono esidefile umzimba wakho. Isono esihlukanisa nenkazimulo kaNkulunkulu. Isono esenza abantu abaningi becabanga ukuthi basagijima noNkulunkulu kanti sebegijima bodwa. Isono esisusa nogcobo likaNkulunkulu. Kungasali iphiwo kodwa ugcobo ngoba ugcobo neziphiwo izinto ezihlukene. Kungasali iphiwo liyasho uNkulunkulu unikeza without report kodwa ugcobo alisekho. Sekuyazwakala sekwenze njani? Unxumalo manje kwekonke esishodayo asezwa kahle kanti sekungena isono se-sexual immorality. Sekwenze sakungumsindo nje manje lento kanxumalo sasilokhu kanti sekungena isono se-adultery, which is a sexual immorality. And ngesikhathi wenza le adultery hayi ukuthi wona nje against unkosikazi wakho, wona against, we are violating your own body. Ungcolisa umzimba wakho.
khona lapho amavesi asingafika wona ukhuluma ukuthi ungawenza lo mzimba wakho ube united nomahosha na. Because iBhayibheli lithi abahlanganayo baba munye. Are we together bazalwane? So uma sishadile asiyekeni ukuthi siphinde futhi siyofuna ukuqonywa ngaphandle bazalwane. Asiyeke lo. Ngomhlaka 31 ngithema ngikhuluma la ngathi purity is the key. Ngathi uNkulunkulu uzo-expose yonke into. Ngathi phenduka mntaka baba kusenesikhathi ngoba uzovela. Ngeke ngisho nami ngizovela. Ngisho nomama uzovela noma ubani uzovela. Asidlali manje. Siklina ithempeli, siklina i-altare likaNkulunkulu. But uNkulunkulu nomusa akakulahli phenduka. And isono futhi sexual immorality bazalwane singa involve ngisho abantu baba addicted to pornography. So abanye babhizi namafoni nje inganyana lezi anoyibheka zibhizi lapana ziyayi arouse ngepornography. That's sexual immorality. Sexual immorality ixuba ne-masturbation. Mhlawumbe ucathi hayi ngithetshisa ngilala muntu ngiyamasturbate nje. That's sexual immorality. I-sexual immorality ixuba ne-fornication ukuthi awushadile kodwa uyalala. That's sexual immorality. Sishilo sathi sishadisa mahala ngakosana. Asidingi ikhekhe, asidingi 2 litha wecoke, asidingi ingubo emhlophe. Siza nevenu ziletha mahala iyo le. Nomfundisi umahala. Yonke into imahala. Uma ubona ukuthi usewukhulile inyama iyaxaka, usumtholile umuntu kuvelana. That is fornication. It's a sexual immorality nayo. Abantu beqomane nje bethi hayi no siyaqomana, siyavakasha ngiyasuka nje la, ngiyagibela ngiyalesho ngivakashela iboyfriend noma uyokwenzani. Hayi ukuthi nje sifike senze iBible study, no 3 days ngihlala wema man. That is sexual immorality. Sile just khadlishe sidlu ukipkip bese senze iBible study. That is sexual immorality. Bandaba miyekeni leyo. Musani kuyovakashela abantu abangashadile. Ningavuma abantu bethi no awuthi ngiyizwe ucansi ngizokushada. Ungayivumi leyo nto leyo ekufaka esonweni because bazokushiya emva kwalokho bese uthi bangihlukumezile. Ungayivumi leyo nto. Don't accept such a thing bazalwane. Hallelujah. Don't accept such a thing. Ngiyayitselela bazalwane. Hallelujah. Don't accept. That is fornication. Ulala ungashadi. It includes courtship. Yiko lokho ndiyajola niyavakashela asinazi nemali. Yeke leyo bazalwane. I-courtship ukujola mina nokudata kodwa kubonakala ukuthi inhloso yomshado ayibonakala kuloko kudata lo. Hallelujah. That is sexual immorality. Cohabitation, that's sexual immorality. Abantu bakhe imizi baze bakhule, bakhe imizi baze bazala abantwana baze babadala abashadile. That is sexual immorality. Umuzi uzuvuthwe kube nobaba nomama nabazukulu bangashadiwe. That is sexual immorality. Hallelujah. And leyo nto isusa ikrown yobungcwele bukaNkulunkulu empilweni yakho. Are we together bazalwane? Isusa ikrown yobungcwele bukaNkulunkulu empilweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. So ngiyancenga bazalwane bami. Njengamanje sikhuluma about the year of incredible happenings. Kodwa ukuze siyibone lezi zinto bazalwane kuzobiza ukuthi sihlanzeke. Let us be purified. Asenze njani bazalwane? Hallelujah. Because uqotho bazalwane is very important. It's very important bazalwane. If you are a worshiper, you are standing here in front of people,
Separate yourself from sin, bazalwane. Because if voice ngeke ihambe, uzohlala uthula kahle. Kodwa kuzobe ngasena uNkulunkulu kuwe. And into yesono sexual immorality umoya. It's a spirit, bazalwane. Bese uweshipa la uvumuzela lo moya kubo bonke laba bantu laba. Bese uasharisha lapha. Set yourself apart. Uvumuzela lo moya. Kulaba bantu. Hallelujah. Mama, Bashumael, the Bible says, to whom much more is given, much more is expected. Ngiyacela bafowethu, clean up your lives. If there is any hint of sin, clean it up. Hallelujah. Because you've got the opportunity of standing before abantu bakaNkulunkulu. And as you are speaking, you are spreading that spirit. Because you will still be, you'll still sound powerful, but kunephunga. Elelo phunga liyokhela hlakaze ibandla. Bafowethu, uma singekho ready, even nawe mama, umubona uko ready, shona baba sakhe mhlala phansi. Ngabe ready. Isayibulisa. Shumaye shona udayi baba abe bakuthi umbamba. Ngisebhizi. Asidlali bazalwane. Asidlali bazalwane. E-altar kaNkulunkulu. Asidlali. So kuhle lokuthi ngikufundise futhi ngifundise phambi kwebandla ukuze noma sekwenzeka into ewrong ibandla lizosho ukuthi awubaba kusama kaNkulunkulu. Ngoba le bandla suke ngazi hayi mhlawumbe baba uyazi naye. Lazi ukuthi ubaba waNkulunkulu wathi akudlali. Nami ngiyayitshela xumalo akudlala. Uma sengibona ukuthi yami yanxaka angihlale phansi baqhubeka abanye. Angibike ubaba wami umbosolo uyake baba inyama engxakile. Angazi noma ngitholela umuntu ozobamba lapho umsebenzi ngoba hayi ngiyahluleka. Because asidlala. Sakha ithempeli kaNkulunkulu. I-altar kaNkulunkulu ahlanze angabikho ophungelile. Asibe yivumba elimnandi. Nezo bazalwane. Amen. Singagijimi ngokuthi sileyiphi ukuphela kodwa sigijime nangenhlanzeko nangecharacter eveza uKristu. Singaba abantu ababili. Uthi lo nxumalo ombona la kusuke lo nxumalo ohlangana naye ngaphandle. Singaba abantu ababili bazalwane. Asibe umuntu oyedwa. Nezo bazalwane. Amen. Whether utholakala ngaphandle whether utholakala ngaphakathi asibe umuntu. Asibe nolwazi bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyakwazi. Mina ngangakwazi, nami unkosikazi wami ngangakazi, but uNkulunkulu ujamba bazalwane uyakwazi. Yingakho noJona umlandela ngisho esiswini. Esiswini sofishwa umlandela. uNkulunkulu uyokulandela noma uthi uyohamba uyofeba le eCape Town noma bakulandela uNkulunkulu. Because uyakwazi athi wenzani. Uthi hayi ngibona umuntu la. Ngaphansi komhlaba angene nawe phansi komhlaba. Angene nawe ukubazalwane phansi komhlaba. So isono siyingozi bazalwane. Lesi sexual immorality destroy wena. And usala ungekho right ungazi ukuthi wenze njani. And kwesisikhathi sishiya impumelethi yezifo engasapheli. Uje usindise impela uvuthi impela kodwa nasi isifo esingasapheli. So ngisho lo some experience lelo ngeke afise lo munye experience lo. Hallelujah. Sometimes she evidence yabantwana ayiseke into ngalezo ngeke ubanquma abantwana sekumele kavele and kumele kodliwe futhi. Hallelujah. Siyakwazi usiza inceke usizala abantwana sishadile khona la sizale azale umntwana bekhona. Khona la azalwe omunye wethu khona la umntwana akancomanga. Ngendlela uNkulunkulu esingasabe ngayo bazalwane. Ekhona unkosikazi. Nasemakhosikazi azalwe indoda khona la. Bazalwane. Let's clean up the mess. We have received umusa kaNkulunkulu bazalwane. Asusebenzelanga ukwenza kahle asibambelele bona. Asibuyele enkosini.
asiphakamise udumo lwayo ngemizimba yethu. Lithi iBhayibheli, glorify God, dumisana uNkulunkulu ngemizimba yethu, ngoba iyithempeli likaNkulunkulu. Asibuyele kumesaba uNkulunkulu. Ilo mkhuleko wami ukuthi kuleli bandla kube khona inhlanzeko, purity, kube khona ukungcwele, holiness, akube khona ukwesaba uNkulunkulu, fear of the Lord. Maske sayibamba lapho mzalwane, angayazi visual ukuthi abantu abazovisual ulwandle, angayazi visual la ulwa. Maske ngizayibamba lapho. Awu together bazalwane. Uma nje sike sasayibamba lapho, singavumi ukuba yitenisi yesono. That is why uPaul Romans chapter 6 said ukuthi kunomusa ngabe kusho ukuthi asiqhubeke sone nabe selichanda naye. Let us not abuse the grace of God, bazalwane. Let us not abuse the grace of God. Let us be clothed with holiness as we talk about incredible happenings, as we talk about imhlola, but asilunge qala, as-detox from isono. Akube nayilo nalowa athi ngiya-detoxa namhlanje from isono. Hallelujah. Mawuxawe isono sophuzo thani ngiyadetoxa namhlanje. Mawuxawe isono sexual immorality thani ngiyadetoxa namhlanje. Mawuxawe isono sokusebenzisa imithi nani thani ngiyadetoxa namhlanje. Hallelujah. Whatever uxakile, detox. Bazalwane. Sinilindela kuKristu bazalwane. Siyobuzwa thina phambi kaNkulunkulu sasishumela sithini. Fanele sikwazi lo bantu abaningi emshumayelayo mama fanele nobuza phambi ngokushumela kanjani kodwa uqhubeka wena wenza kanje ungamsabi uNkulunkulu. Lithe iBhayibheli Proverbs 1:7 ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. The beginning of knowledge and wisdom is the fear of the Lord. Ubishop akamsaba uNkulunkulu, umpostoli akamsaba uNkulunkulu, upastor akamsaba uNkulunkulu, umvangeli akamsaba uNkulunkulu, uthisha wezwa akamsaba uNkulunkulu, umzalwane akamsaba uNkulunkulu, iworship alimsaba uNkulunkulu, i-intercessor imsaba uNkulunkulu, i-usher limsaba uNkulunkulu. Everyone akeze njani bazalwane akamsaba uNkulunkulu. This is the basic foundation bazalwane. Because uma ngabe isekelo liqinile angeke indlu iwe bazalwane. Before sibe excited akasiqale la. Sahlanzwa ngegazi. Indaba siyibuyisele emuva na. Awethu kena bazalwane. Asibe njengoJesu sabe njengoSamson. Ukuthi singakwazi ukuresist. The Bible says resist the devil. Melana noSatan. Khona uyabona ubalekela. Asibe njengoJoseph sibalekele isono. Singasibalekeli for umfundisi uthi Nkosi yami sengenzela lokho uzenzele wena. Ukuthi nje ngibalekela isono ukuze i-crown yami yobungcwele ingasuki kiyo. Awethu kena bazalwane. I-crown yami yobungcwele ingenze njani bazalwane ingasuki. uNkulunkulu ulungisa thina bazalwane. Why uNkulunkulu elungisa thina? It's because abekho abantu abaperfect. uNkulunkulu azobathola uzothola thina esinamaphutha. Yingakho nathi sifundisa nini esamabeli namaphutha because asikwazi ukulahla. You know, because ngeke sibathola abavela amaphutha. Otherwise sosala sodwa. Hallelujah. Otherwise sosala nobani bazasodwa. So akekho umuntu oqualify worship, akekho umuntu oqualify uasharish, akekho umuntu oqualify ukushumayela. Fanele ukuthi ukwenze konke worship, uasharish, ushumayela. Sizabona la. Yikho Jesu ethi angizelanga aba right, ngizele zona lezi zinto ezigulayo. And manje ngenza inkinga ngiphinde ngitobe zona lesive igulayo. Kodwa kufanele ihlale lapho ukugula fanele ifa likhishwe. Awethu kuyena bazalwane. Sengisho nani badla uma nibona labasebenza abaphambili sekukhona abaphutha athile ningawabona ngomuso. Ningabashayi, ningabakhali ngabanje. Nazi ukuthi uNkulunkulu usebenza bona lapha. Abekho abanye abazotholakala abaperfect. Hallelujah. So that is why ngisho nabasebenzayo fanele bakhuleke. Nami ningikhulekele ngoba into ebulala abafundisi abaningi ukuthi to present themselves njengabantu abasupernatural abangathinteki abangeke bethintwe isono. Iyona ke ebulala abafundisi yona. Nabazalwane bazi ukuthi hawu baba is very clean. Ura ngikhulekele khona ese clean.
yiko mina kuthiwa khulekani ukuze ningangeni. Akushiyi ukuthi usengene kulingweni, ngikhulekela ukuthi angangeni kulingweni. Nani sinikhulekela hayi ngoba sesazi ukuthi ningene kulingweni, sinikhulekela ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi ningase ningene kulingweni. Are we together with us? Amabandla avaliwe ngenxa yokuthi isono singenile. Izono ehlupha kakhulu abafundisi number 1 iso lesi sexual immorality. You know, abafundisi nabashukela and so forth. Number 2 isono sokuthanda imali. You know, the love of money is the root of evil. Isono sokuthanda imali ukuthi mahlezi ngiyacabanga manje uzoyenza kanjani ba? Oh, fanele ngifike ngithi hayi abanethe hayi manje uNkulunkulu ungikhombisile uthi hayi yoza nikela 10,000 nikela lokho zonke lezi schemes zemali. Isono leso esixake thina ingcebo kaNkulunkulu. Number 3 isono se-pride. Usengcotshwe kakhulu ngithandaza kwabantu phansi kuphenduka amatafula angisathinteki abanye abafundisi abagcotshiwe njengami. Lezo zona ezintathu. Isono sobufebe, isono sokuthanda imali, isono sebhakama. Ilezi ke ababiziweyo ezibalandelayo zibathandele. Kufanele babaleke kuzo njengoJoseph. Uze umsebenzi kaNkulunkulu wakheke enhlambulweni. Hallelujah. Yingakho uDavid wayethi ngihlanze Nkosi ngesiso phezulu. Wayengeke ukuthi ngihlanze emehlini. Wayibona uDavid emehlini. Ethi Nkosi ungasusi umoya wakho kimi. Ngihlanze. Yingakho lo hlaba ethi ngihlanze emoyeni wami. Hallelujah. Funeka inhlanze. Ungahambi nokuqhuka. Namhlanje sizokhipha ameva namhlanje bafowethu. Ungahambi neqomba leli thumba ohamba nalo lizoqhuma vele liqhume phambi kwabantu. Kanti ngabe siyali-attenda selifaka ama-antibiotics kusemanje ukuze kusheshe kuphele ngalo. Asibe heyawo. Mshilo wami uzoyibiza lapha khona. Siyabonga ku-social media. Sale kahle ngakuzawethu uNkulunkulu angisize nami ngiphendukani. Umbuso kaNkulunkulu usosondele. Mfanelisa kwami ngiphendukani. Yekani ukudaba, yekani ukufebe, yekani ukuthakatha. Yekani imithi lena ifake ey'nkopeni, yekani nje yonke le nto. Yekani yonke le ihlazo siyamthanda noNkulunkulu uyakuthanda. Asiqhamuke bafowethu.